Sanibonani. Ufeze isivumelwano lo wakwaZulu ithunjana lo kaMasondo. Ulusehle lo Zulu ithunjana lo kaLanga. Ithunjana leli temporary leli sangenzeka ngelinye ilanga lingabe ithunjana. Lifuna ukubulala into zasestudio kodwa ithunjana. Lifuna ukuthandazela. Libuye libe yishamani. Asithandazeni sithini? Beka lokho sithi iham. Sithini? Sithini? Iham. Ya mfana. Nanga ingane. Sithini? Sanibonani ke ngane zakwethu siyabingelela. Yathandaza ke ishamane ngane zakwethu. Sifundisa sakha ilegacy yomsakazi. Funa afunde athanda ukuba umsakazi njengobaba. Uhlelo ithunjana production. Ithunjana production sicela ni like, ni follow, nisilandele ngane zakwethu. Siyabonga. Yazi into eyenze ngize naletsizwa la ukuthi bengifuna ukukhombisa amadoda lapha emakhaya ukuthi ayikho into ebalekile abafowethu njengokuthi uma uyindoda uganiwe, sengiganiwe mina ngigane uMalanga. Noma ungaganiwe ke ake sibe ngobaba abathanda izingane zabo, abathanda umndeni. Usichithe isikhathi esanele nezingane zakho. Chitha isikhathi esanele nonkosikazi wakho. Lokho kwenzela ukuthi njengamadoda thina sibuye sikhunyuke sikhohlwe ukuthi sakhe imndeni balekile. Sichitha isikhathi esiningi nabangani. Sichitha isikhathi esiningi eindaweni zobumnandi. Uyafika umuntu ekhaya ufika ngokuzolala usezolala. Uyakhohlwa ukuthi fanele ukuthi anikeze uthando ngoba ayikho into ebaluleke njengokuthi uthando. Angithi uyambona nje ujabule kanjani ukuthi unobaba wakhe. Uzomthatha pho omunye ubaba ozojabula naye uma wena yise wakhe umbalekela usuke eduze kwakhe. So sithi la kwithunjana production sicela kube nobaba beqiniso. Kube nobaba abazokhulisa imizi yoyise babo ngoba abethu baba bayidlalela indima. Abasekho emhlabeni abanye bethu abasenabo abazali sebandlule nakweliphakathi. Kodwa lapha abakhona abalele khona bayayiqhinya ukuthi bashiya insizwe emakhaya. Thina sizinsizwa sibahlanu esiswini sokaMasondo. Sonke siganiwe. Imizi kababa yonke leyo yomhlanu. Kodwa ke phela bayazi nabo abakhona ukuthi cha. Asishonga sifunganga ukuthi ngeke sangena omunye emva kwabo. Awusuka madoda. Ilokho ke ingane zakwethu bengize ngakho ngoba kubalekile ingane zakwethu siliqede lolu khondolo lokuthi thina amadoda sibizwe ngabahlukumezi ukuthi siyahlukumeza izithandwa zethu, sihlukumeza emakhaya imndeni. Asiyeke ukuba boss. Uyinsizwa nje ebhekile, insizwa yakwenu, uyasebenza mhlawumbe ubuka la yazi ikhaya. Mawuse nabazali yazi abazali bakho. Ukhumbule lapho osuka khona ukuthi usuka phi nabo ngoba ulapho khona. Ufune wazi ukuthi ufike kanjani khona. Yona into ebalekile leyo eyokusiza, eyakunikeza inhlahla yakho yaphakade. Ngoba ithi iBhayibheli hlonipha uyihlo nonyoko umazise ukuze insuku zakho zokuphila zandiswe emhlabeni. Siyanicela lesizwe sakithi nikukhumbule lokho. Ngizokhuluma kakhulu nani namadoda ngoba iqiniso yilokho ukuthi imizi yakhiwa yithi. Abosisi, abodadewethu nebayakhe imizi kulindeleke ukuthi nabo
bayovusa imizi yakweminye imizi. So thina sinalowo mgomo lowo khona. Ngiyabonga-ke ngane zakwethu, asakhaneni nje lapho esihlangane khona sizinsizwa sibabheme ubumnandini sishaye into zethu. Niyeke lokhu kuphuza nidake nize niyichamele. Sizwani le ibhungu lilihle lilisha nje kuthiwa liyadaka likwazi nokwenzani lize lekuthiwa lehlulwa utshwala. Hayi. Yekani lo nto leyo madoda, ngiyayikhuza. Ake niyiphatheni kahle mani. Utshwala bufiki nani babukhona ngesikhathi zoyise emkhulu bethu nangokhokho nangobaba. Bebephila. Musana ukuphuza utshwala niphuzela ukuthi nifuna ukwedelela imizi yabanye abantu. Likuphi lelo lungelo lokuthi ushaye umuntu wesifazane? Ndodani leyo. Kulungile ngane zakwethu, angemuki angigeqi magula. Bengize ngalokho nje. Ngiyabonga. Siyabonga sengamathunjana. Valelisa-ke mfana. Thandi bye. Valelisa lapha enganeni. Thandi bye. Thandi bye ma-Afrika. Thandi bye yini? Ithi ham. Siyabonga.